Mangabe bungaka-subscribe, cindezela ibhathini usubscribe. Lona oke waba umdlali we-Kaizer Chiefs uSimphiwe Shabalala, owadlalela ke futhi neqembu lesizwe laseNingizimu Afrika, iBafana Bafana. Ushaba uneminyaka engu-36 kuwona ke unyaka lona ke ka-2020. Ubhizi ke laphana ke KwaZulu Natal, eThekwini, lapho ke exoxisana khona ke leqembu lamaZulu. Lona ongumphathi omusha waleli qembu, uSandile Zungu, uzimisele ukuthi ke asayine yena ke uSimphiwe Shabalala. Omunye umdlali olaphana kumaZulu, uLuvuyo Memela, naye ke futhi usazama ukuthi ke athole yona ke icontract entsha neqembu lamaZulu. ULuvuyo Memela bekangumdlali weqembu le-Orlando Pirates. Kanti uJasmine Mahlakgane oyi-businessman yakhe ke uSimphiwe Shabalala kulelinye futhi iqembu lalaphana ke eChina abhizi azama ukuthi ke axoxisane nalo mayelana ke naye ke umdlali lona uSimphiwe Shabalala.